Sanbona. Yebo. Yebo, yebo, yebo. Onginika umvuzo omkhulu. Wanginika umvuzo omkhulu. Onginika. Wena Musa. Iyantombi, Njani sisi? siyaphila kaba njani? Saphila. Hayi, Yeah. ngicela le ndawo esimnandi ke namhlanje sisi. Hey, hayi futhi yabona sisi. Ngangihlezi ngizwa lento uyikhuluma sisi ngingazi ukuthi kanti umuzo onjena. Hayi, yabona nje kumnandi ngiyakhumbula. Hoyibo wena wajabula kangakwenza njani? Ncabo ngikhumbula makuse kufika umyeni kaNomusa ezovakasha kaDlovu. Hey sisi indlela osukutatazela ngayo ulungisa. Hayi, Sekumnandi phela sekungificile ntombazane. sisi. Sekungificile nje. Njani kufice njani? Hayibo, nami phela sengilapho manje sengizongilungiselela umkhwenyana. Umkhwenyana kabani? Awu, kwentodakazi yami phela ekhaya indodakazi. Ukhuliwe. Ngiyakutshela. Sabakhongi? Umkhwenyana, cha kuzumkhwenyana. Cha phela makatha umkhwenyana ube umkhwenyana qale kufika abakhongi qala acela umuntu bese ke simbiza ngomkhwenyana. Manje usho kanjani ukuthi kuze umkhwenyana abakhongi bengakafiki bengakacela? Vela akakacelwa kodwa indlela nje achaze ngayo ukhulu indlela amchaze ngayo. Vela ngabona ukuthi hayi ngeke ezachitha isikhathi ke lo. Uzomthatha nje, uzomthatha. Umchaza uthini? Uthi unjani mayimchaza kanti? Wemasibisi angiboni futhi ukuthi khona umunye umuntu owakwaba nendoda enje la endaweni. Emlandweni nje wabantu amadoda abantu la endaweni. Akekho umuntu ophinda abe nendoda enje ngakhuliwe. Usekweliwe. Uyaqala nqa ukhuliwe ukwenza nje into esile selokhu ngamzala sisi. Yeah. Uyaqala ukwenza into enomqondo. Into othi uma uyicabanga nawe ubonisa hayibo uhlakaniphileke kulokhu ukhuliwe. Ingabe kwenzekeni khulu uyakhula umuntu. Angijabule. Uyashintsha umuntu mayesekhula yabo. Vele kukhona lokho vele ukhulwe ngangivele ngimbone ukuthi unawo lento ukuthi uyakwazi ukuhlola izinto ashesha ayibone. Akwazi ukubona into emfanele. Ubesukenza ngamabomu. Ubezokudelela. Kwasimosha kodwa isikhathi sakho khululiwe Nkosi yami. Ngichazeleke mbhemu. Unjani umuntu uyisigwili? Hey sisi Somabhizinisi thizeni, sopolitiki. Umasibisi kungaphezulu kwesigwili le nto mina ngazi. Yeah. Inhlobo yabo sisi indlela ebachaza ile nhlobo othola ukuthi abazali bakhe bamshela umcebo. Lo mcebo futhi washwa ukhokho bakhe kanjalo. Udla nje umcebo wezizukulwane into engesiphele. Uqhamuka ebukhosini? Kusho ukuthi masibisi indlela ukuyiyona ngisho nabazukulu bakhe. Kusho ukuthi abazukulu bami ingane zakhe nokhuliwe zizobe sadla lo yamcebo wezizukulwane. Hayi makakhulu. Hayi sisangazi yabona nje ngithe mangibuka ngaphi umufo ngabuka ukuthi noGomora shuthi uzovela abaqoqe bonke nosigaxa bonke abaqoqe nje kuba bakhe sivele simuphe bona sithi bonke namba. Nkosi yami. Yebo sisi yebo. Cinini makatha. Ilento vele ngangiyifuna ukuthi ukhuliwe athola indoda nje ezomqoqa. Ayeke indaba yokuhamba ifuna nemsebenzi na isizombambezela kakhulu. Uthi bathola naphi? Uthi angazi masibisi usomabhizinisi. Shuthi angithi phela abazosomabhizinisi amabhizinisi baye bathanda ukuthi bawasabalalise ayikwenze yonke indawo. Ibhizinisi lakhe ke selizela hamba lafika la endaweni. Yeah. Bahlangana lapho ke kanjalo sisi. Shuthi ube umuntu obehambe ehlola nje. Akho umuntu ehamba ehlola amabhizinisi. Wazohlola leli lana ke endaweni babonana lapho ke nokhulu bahlangana ngesithi bathatha Nkosi yami kakhulu kodwa bakithi. Bahlangana khona lapho ke. Hayi ke shuthi bashintshana angazi ke mhlambe bashintshane nezinamba ngazi. Kusobala. Indlela achaze ngayo kodwa nje ushilwa wathi imake ngifuna ukwazi ukuthi nje ehleleni kwakho ke uphekeni ke manje uphekeni. Iphekile sesiphekela ngazi kosabe ngifuna ungibone kulotunja isoap. Angazi ngibe ngoba sipheka lapha kuzoshoda isobho lokushubisa ukushubisa. Ngiphekile sisi ngipheka ukhari ngigrethile ke khona iklabisha belikhona bengizopheka kulontunja kusasa kodwa sengivela ngalenza isalad sengilenza isalad lekabishi ngilungisile kakhulu sisi ngeze kufane ngoba enye into engiyibuka ukuthi angazi bona abadlani lenhlobo yabo mhlambe ngikeza kuthanda ukudla nje okudumu uzodinga isalad yabona kanti inhloboni ingadla udlo ufana nokwethu. Hey phela ngazi mina belungu badlani umlungu sisi Umlungu makatha. Umlungu sisi. Abelungu phela ibona abanemali. Unamanga. Yes. Umlungu. Kwamabhizinisi lawa ngicela mhlambe ibhizinisi lela alenza la mhlambe likakhokho wakhe. Ulenza lana? Awu, la endaweni. Hayi makatha. Ngiyaxoxela impela. Onomusa nje bagijima phambili bagijimela lo mfana kaZulu ngangibona nomusa gijimela lo mfana. Bashiya belungu ngathi kusezabelungu. Kanti kusezabelungu basheshe bakhethe. Basheshe bakhethe kanti kusezabelungu. Vele masibisi kufakaza lento ehlezi ishiya kuthiwa isinamuva liyabuka ke manje sisi liyabuka njalo sisi ngiyambongela yazi ukhulu ngiyamjabulela yebo sisi manje ke imake mawuthi ene umlungu unebusiness la endaweni likephi ibusiness lakhe kahle angazi kwakhiwani mina le nto kodwa uthe lezi zinto zokuthi mhlambe mawakhiwe
inkontraki inkampani yakhe avekele ibridge lakho lezansi nothukela ngasekugcineni sothukela yebo uthe ngasothukela inkontraki le lapho uthe ibhizinisi lakhe lisebenza lapho ngempela yebo uyilokhu uzolapha kule contract leyo umlungu nje futhi umlungu nje kuthiwa ngoba ngike ngazwa nezingane ezikhulu mzathi ukhona lo mlungu ziyamazi umlungu uhlezi ibonakala la endaweni manje umlungu uthi uyayihlekisela ke nje unamancoko ngamthanda khona lapho ngathi vele umkhwenyana afanele benjalo angabe umuntu ozothi mayefika ekhweni afika manje seqinisa ubuso kuthiwa nje umlungu onamahlayo uyaziwa nje la endaweni mose umlungu owazwa endaweni imaki sengithanda udidiseka ke manje ayibo makatha akusho lo mlungu lo ohlele edlala nezingane la eshuthwa izingane uyadansa kuthiwa vele sithi abelungu banjalo vele bayathanda ukushutha abantu abamnyama uyilenhlobo usuke khona usakacwasani ukobhasi nje loyo ukobhasi isibongo sakhe ngoba bengasazi isibongo sakhe hayi shuthi yena ukobhasi phela ngoba ushilo ngoba ngithe mangimiza bafakazi hayi umlungu nje kade ngihambe ngibuze lokho kuthiwa nomlungu angikaze ngimboneke sengizombona bese ngihlakana nake namhlanje Makaza. Yabona mangabe ukobhasi uyohleka. Uyohleka manje yey umsangano womlungu. Nami vele ngiyabathanda abantu abanjalo ngithanda umuntu lokho eqinisa ubuso. Hayi makatha ubezidlalela ngawukhule ubekudlalisa ntombi ubekugcona ubencokolisa nje komzali. Kanjani manje? Hayi ngeke azathandane nalwa mlungu lo Ngobani ngoba nakhe kumfanele. Vela kumfanele kusho mina kaka. Ngibona phansi ingane yami masibisi. Angimbukeli phansi ukulalela. Futhi abelungu sebashintsha manje abelungu sebeyashada nabantu abamnyama. Ngilalelwe makatha. Hayi ukuthi ngimbukela phansi ukhululiwe. Istandard sikakhululu nongabe unezingane ezu3 kodwa istandard sakhe nalwa mlungu. Singcono kabe sikakhululiwe. Ungcono ngani manje usomabhizinisi uphethe icontract. Hayibo. Uphethe icontract. Akho contract, akhona contract akanarusa kanatwa. Umphuphe wento ehamba idansa yonke lemango le nami ngahlangana lapha kaMbhele ngifika izingane zikhwahla izandla uyadansa ushaya isiginci uyasina wenza zonke izinto ezisa. Hayibo. Cha masifisa unomona yezwa unomo phela abelungu vele bayithanda negaza nabantu bakuthanda manje uhleka lotho nje abelungu abafani nathi hayi abelungu babathanda abantu lalela ngoba uwenza lonto ngoba vele uyazazi akana stress unemali zakhe inkontraki yakhe imenzela imali hayibo kweyiphi inkontraki le lapha ngani ngiyakutshela inkampani yakhe iyona esebenza wafaka umfana wakangiba lo hobo walomlungu wafaka umfana wakangiba ngoba hamba edla yonke imizi le akazona ukuthi uhlala nokuthi uphuma wemakatha sadlala ngawukhululiwe hey ukubambile yabona kule game manaki umasifisa uzama ungitshela ukuthi akaphethe lapha uphetheni ufakiwe wafaka umfana wangi njengoba ngikutshela ukuthi uhobo womlungu wala endaweni wafaka umfana wangibo ngoba enzela ukuthi akathola into azoyidla ngoba iyabhema uyaphuza nokudla ke wenza ukuthi akathole nje ukuthi akwazi ukuzithengela ugwaye ngalo ecele ebantwini kodwa ngoba uyeza nje mina ngitshela ukhulu ukuthi uyeza namhlanje silungisa ukudla nje ngikuchazela njengani yakwethu ubezigconelayo nokhulu njengoba wakho bekudlalisa wakhohlwa ukusho mhlawumbe angafika phela naye uzokwenzela ukuthi uhleke nje umlethela ukuthi uhleke nje ukhuliwe yakuthini umlethe uthi nihleke nje nezingane ngiphekela iphala hayibo masibisike kithi uyahlala wena ngiyapara ileliana ilele namansense wematha lele ngcolile we unomona nje wena sengiyakwazi lele nentsila umlungu onensila ayikho lonto leyo wawumbonaphi ayikho nje lonto leyo wena unomona yabona nje ngikutshotsho lo muntu ushuthwa yiwo wonke umuntu ngifuna ngithathele ugomora amfake esikoleni lesabelungu ashesha mthathe manje nje seyingane wemakatha nami futhi ngiyacabanga ukuthi fanele ngibe ngilungisa isingisi njengoba ngizohlangana naye ekhuluma ngani yakwethu ukuzungala imali emoyeni masimbone uyezwa mhlawumbe umkhwenyana akasikhuluma isizulu fanele ngibe ngilungisa isingisi sami avo ngikhathaza ke wena ngongafuna ukungilalela ngithi yeka yonke lento oyikhulumayo ngoba uzolimala umoya wakho masumbona kanti ukhulile ubekudlalisa njengengane yakhe ngilalele ufonela abantu ngifuna ukukukhombisa kanti ngithini mangithi into yanje ihamba ishuthwa unombani ngifuna ukukukhombisa nangu yabona ngikhuluma ngayo hayi sebanjena manje njengoba ngicela ngishuma kakhulu lwegcobile ibovu ngicela umbuko ukuthi unjani njengoba ngathi kubuhlungu nje manje uhlozwa yini buka amansense wena buka amansense hayibo yabona buka ibhruku agqokile abantu ngaphambili ngravukile kanti ithende zakhe seyibhedulwa yini kangaka masibisi bukobhozo banjani abobhozo mabili hayi masibisi uyena ke ukobhasi lo manje mina nje wasengizengatshela ugogo nje lapha ngathi ukuza umkhwenyana ngitshela ngito ngitshela umangidi yabona ukhulule bakuthi ukhulule nje akasoza ayikuhlaza kanti yini ngempela masibisi kuhlo kusho ukuthi uyadlala mhlawumbe futhi wenze ngabe uyamazi ukhulule uyathanda ukudlala wenze ngamabomu ufuna ukuthi amlethe nifike ave ezojabula mpembu lamlungu uhamba edla noma ikuphi yabona mayafika lapha kwakho uzohlala yabona manje naphaka nje uthi wenze namasaladi ngeke asahamba ngiyoxabana kancane cha uzoxabana nengane yini manje ngilethela amaphala mina kwanza
kanti ngikhale intandane mina ayibo siyabonga kulaba abasubscribe-ile laba angasubscribe inkinga yini kuphi sefane hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe-ani-ke ngoba nakho ningaboni sifane subscribe nina niboni ubakafelani pho ngiyacikeka mina waye ubakafa nibuke ni-like and comment laphana hayi kube njalo-ke ingane zakwethu siyabonga-ke bye ngabhayini